7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Welcome to Sex Indaba, Thursdays from 7 to 8. Uyasilalela ke live uphinde uthole ne video hlelo kwi app Gagasi FM. We are on YouTube, we are on Facebook, we are on Twitter, sikiyona app, sina go Instagram as well live, so you can watch us. And we'd like to welcome those abasijoyina nanomi kupla bekhona. We get ama comments and some even saying ukuthi okay, but I think ngalazi igama elesintu eli appropriate doc elithinta lokhu ngokwesintu mase sikhuluma indaba ze sex. So ingakho nje kufanele siqale sifake le disclaimer yokuthi this program is not suitable for ingane. Sawubona ke doc. Sawubona Alex. Unjani esithandwa sethu? Phila Alex, uyaphila nawe isithandwa sethu nezithandwa zethu zonke. Number 1. Isimchazelo umlaleli ukuthi kwenzekani. Istudio seGagasi sisonke nje the whole building yakhiwe ngeglass, right? Okay. So and then bese kuzoba istudio ke sibe neglass. So umuntu uthi engena nje zongena reception uyakwazi ukubona. Uyasibona so 3. Yes. See through. Okay, yeah. Fine. Namhlanje kodwa so uyethi mangabe engena ke kube khona isayini ethile ayenze like ngabo 10 past 6, 5 past 6 past 7 because usuke engakangeni. Yeah, no, just ukuthi ahlale no but ufika like about 5 past 6, 10 past 6 udog. Okay. So but namhlanje she didn't do that. So I think she didn't come through the same way. Usho ukuthi sathola enye indlela yokungena. Usathola umnye upotsho nje angena kuwona. Okay. Yeah, so don't do that. Izithanda zethu zikholwa Mthiyane. Ungangizumi. Kuhamba kahle. Go right. Number 1. Sure. It's Thursday namhlanje so sekunjalo. Yes. It's a freaky Thursday. Always. Yes. So namhlanje dokotela soke sithi ukukhuluma because kulolu hlelo we always emphasize ukuthi much as sizothathana through ukuthi kwenziwa kanjani siphinde siphendule nama questions abalaleli. We also want to balance on ama matters, ama emotions as well. Yes. And then nendaba ye health in general. Yes. So uzokhumula even last week ladies will always call to say this is what is happening. Is it still a cycle? Noma sengopha ngokweqile noma fibroids and what. Yes. So kuzoba futhi issue ukuthi during umdavazo kuba buhlungu isinye njalo. So issue yethu namhlanje is dedicated to that ngenxa yokuthi we have received abantu besifazana abaningi abasuke bebuza ngezinto zabo ukuthi ke namhlanje kudokotela uzodila nabo. Okay. Yes. Ngezinto zabo. I know why usho njalo because you believe ukuthi uNtombizodwa akena umuntu. Yebo. Unomnikazi wawo. Nangesinto vele uba usuke ukhuluma ngesibaya somnumzana. Yes. Usuke well, yeah, but yes. True. In fact, even no baba makuzabe ingane isuki emula or iphathe kahle. Language eyishiwo kuyekube yileyo yokuthi ke ngimenzela lokhu ngoba isibaya sami mina yise usihloniphile wasigcina angakwenza konke but akungeni lutho lapha. Okay. So asiqala lapho dokotela ekutheni izona zonke inkinga zawo sisi that need a gynecologist. Okay. Noma GPs can treat almost zonke izinto. Yeah. Look, ekugcineni you know i-gynecologist isike siyudokotela okuwukuthi use specializile wafunda kuphela ngaleso sitho. Kufana nokuthi umuntu ourologist use specializile udokotela wafunda lo 7 years or whatever years sifundwa manje o 6 years waqeda. So ukufunde konke lokhu kodwa lo so i-gynecologist yena akasawutreat umkhuhlana akathi ungaya ke mhlawumbe sekhohle ukuthi uthithwa kanjani umkhuhlana ngoba phela yena usetreata lesitho lesi kodwa ekugcineni kuona lo 7 years na udokotela nje oGP ukufundile konke kuthi kodwa uma sokufika la ukuthi kuyamhlula yena then usezothi angirefer ku surgeon lana ku specialist njalo. All right. Okay. So now esingena kuyona ke le dokotela le ukuthi the common issue esingena kuyona because khuluma izinto engenayo la. Hey, right. Thank you for reminding me. Which is ngena kuyona common issue doc. Ladies abahlale bekhala ngayo, it's the issue yokuba dry during sex and ugcine sewuthola ukuthi kuba khona lobo kucabuka and understandably lo muntu lo wangagcina esengasafuni lutho associate with the sex and penetration ngenxa yokuthi uyalimala ukuba dry kudalwa yini? Look, one of the main reasons eyenza ukuthi uNtombizodwa ome
you know abe dry kugcina suku ubhlungu ugcina umuntu engasena inkanuko yokuyicansini one of the main reasons ukusuka ama hormones you know kuba nezizathu ezithize kumuntu wesifazane ezidala ukuthi ama hormones akhe kakhulukazi lekuthiwa estrogen uma kuukuthi yehla emzimbeni iyakwenza lokho ukuthi ugcina suba dry ngaphakathi but also one of age also can be one of the things ezenzakalayo ngithola ukuthi umuntu wesifazane usengena ku menopause nakhona uthola ukuthi ama cells lawa angaphakathi esibelethweni akhe asemancane awekho together ahlangene so lo ma cells uthola ukuthi wona lawa khipha uketshezi lokho awenza ukuthi umzimba wakhe ube manzi so because of that agcina seba dry but kunezinye izimo futhi ezikwenzayo lokho futhi ezwenzayo ukuthi leyo hormone yakho yehle igcina umuntu seba dry like for example umuntu wesifazane obhemayo you know ngesikhathi umuntu wesifazane encelisa futhi yakenzeka ngesikhathi umuntu wesifazane ene stress or ene depression you know ngingakangeni kwizifo kunezifo ezithize like ama ovaries nani okuyizifo ezigcina sezidala lokho ukuthi umuntu wesifazane obhemayo tend to be dry oh yes cigarette smoking okay yeah all right and omunye breastfeedayo as well even no breastfeeder again izinto lezo ezigcina zibanga ama hormones akho ukuthi abe you know imbalance all right yeah sure and nalento ke leyo ukuthi ngiyableed but it's more than a week akuseyona le cycle angisazi ukuthi kwenzekeni so kungadalelwa izinto eziningi I remember nje in one of the programs esesikhuluma ngawo you've said ukuthi when is a woman who bleed pay attention to the color of igazi eliphumayo yes okay can you take us through look Mthiyane ukubleeda komuntu wesifazane generally uma sithi ungena kuma period into ekuyi cycle leko kusuka nale qanda esilifika kuleso sikhathi ukuthi sperm singenanga and then umzimba wakho siyalikhipha but what happens ngesikhathi uopha kusuka kuukuthi ilining le engaphakathi esibeletheni sakho umzimba wakho usuka usuyikhipha ngoba isuka isizolindelela ukuthi iqanda elilandelayo mhlawumbe okuyilona elizokwazi ukuthi litshaleke lapho umuntu wesifazane so igazi lomuntu wesifazane liyakwazi ukuthi lishintshe kwesinye isikhathi libe light pink libe dark pink njalo kodwa again so phinda kulento yama hormones uthola ukuthi omunye uthola ubleed kakhulu kanti unenkinga for instance yama fibroid now i fibroid and baningi abantu besifazane uthola banenkinga yama fibroid and i fibroid number 1 akuyona cancer kodwa kuyinto emilile ngaphakathi esibelethweni sakho manje lento sokumilile ikakhulukazi isuke inyama efana nawe so okusho ukuthi iyadla idligazi lakho iyopha nayo inegazi as much as elinye sinye isicubu nje senyama sakho so ifibroid idla wena basically ngoba iba negazi ayifani nentsumpa mhlawumbe uthola ukuthi insumpa imilile njena or iqhubu kodwa linalo igazi kodwa ifibroid kusho kuba njengane kunjengama piles kusho kube nyama ama piles umwachumbuza anegazi phakathi so amunca leli lakho exactly bese amhlume like so iyaphila ke ifibroid ngaloko so that is why ukuthi noma uma ukuthi siyayisusa sikhipha part of imuscle yakho ngaphakathi and isikhathi nesiningi uthola ukuthi iyamila futhi so that is why ifibroid uthola ukuthi uyopha kakhulu umuntu futhi onaleyo nkinga futhi ama fibroid or inkinga yomuntu mhlawumbe uthola ukuthi ufake izinto ngaphakathi ukupreventa banika izinto ezifakwa ngaphakathi umuntu ukuthi a prevent or izinto ezifakwa ngaphakathi umuntu a prevent ngama device kuthiwa ama IUD into zokuprevent kunento eziningi ungayenza leyo nto uthola ukuthi umuntu akasebenzisi iphilisi but usebenzisa into ethize efika ingena ngaphakathi kuze ikwazi ukuthi ihambe iyomblock ukuthi angayi isikhathini sure the difference now if the blood is pinkish bese kuzoba khona elimaroonish what's the difference should I be worried look kuya futhi nangecycle yomuntu nanokuthi uanemic yini yebo njalo nalo igazi lelo lisuka ngaphakathi and sometimes lisuka nangesikhathi ukuthi how far into a period omunye uqala ngegazi libe light pink njalo omunye libe dark omunye libe bovana ukwabona asifani vele noma ungasikeka manje or ucabe you know thina sabantu you know alifani igazi so but nakhona angifuni ukuthi izithandwa zethu zigijima kakhulu ngento yegazi ukuthi what color ngoba enye into eyenze igazi futhi ukuthi libe darker depending ukuthi une acid engakanani ngaphakathi emzimbeni yakho the more acid you have emzimbeni yenza lento okuthiwa oxidize ioxygen lihlangana nalo igazi mase yalivuthisa iacid yazi nayo iyavuthisa ilivuthisa igazi lakho ligcina selishintsha nombala futhi seliba dark
darker and heavier than normal. All right, 1915 usekakasini namhlanje we're talking all right, I wanted to put it this way. Bengizothi sikhuluma about indaba zabantu besifazane, but ezinye zabo zikhozelwa ibona abantu besilisa or ziyaba impacta. So how about you get a man calling about the questions omuntu wakhe wesifazane ukuthi uvama ukuthi abe nalokho. All right, there's a question nje evelayo la. All right, le yokuthi yini eyenza when you see abanye abantu besifazane the underwears azoba nalento esakusha maqondana nembobo as if kune acid. No, iyona vele it's exactly that. Like yeast. You know, vele abantu besifazane also do get yeast infection. So mofuna ukuvubela umqombothi nje ingekho imbilisi. Okay, so you said it. Okay, so yena vele acid. It is mostly it is acid. Le eshintsha color ye paint from black to what color? Brownish and white. Kuke kwenzeke njalo from black to white ukulibona yes, you see, I remember we open line that we had. There was a lady who posted pictures were pointed from your underwear a black brown and then light brown isijikekile from iphuma kumuntu oyedwa but le acid ishintshe be ama colors ehlukene ekhulukazi kumuntu onamanzi uthola ukuthi lo muntu uthi unamanzi or uthi if ngeke ngayocansini nomuntu wami ngiphuma amanzi sometimes ayashisa and stick njalo konke lokho kuyakwazi ukuthi kulishisa ipaint but akubo bonke abantu besifazana kanjalo. No, but also nako logo kuyinkinga meaning ukuthi once kwenzeka njalo epaintini lakho kumele uhambe ulitreat. Sure. Ngizondlela uhawuza ngayo mangabe lo sisethile brown kanti kuwena liba njani lakho? Awuqhamuke indoda ehleke ubuza yona ngithi no ubuza wena phela out of order. All right, Glenwood Anonymous. Hello. Unjani? How? Anonymous, tell me, umuntu wakho ubekufaka ngesikhathi usekuhold uyena bekubambela. No, that is me. Oh, sorry. Voice yakhe ibe sexy and coarse. Ngitsangihleka phela ngoba the only woman oseduzana ukuthi ngimbuze about le ndaba uyena udokotela and uthi elakhe is not brown. Akshoko njalo. Umswile. Okay, Mthiyane, mhlawumbe when you get home uma ufika ekhaya wena uzofika ubuze ekhaya. Okay. Manje bese ngibuye ngizotshela wena. Masubuye uzotshela mina. Okay. All right. Sure. Anonymous. Yebo. Doctor is out of order. Sure. Yes. Firstly, I'd like to thank you guys for such a show. It's really informative, and yes, we are able to express ourselves without actually feeling judged and things like that. Thank you. So, no problem. My question is, I hear you guys are talking about dryness mostly. I'm a 37-year-old woman, but I tend to be very, very wet. Okay. Like too wet. Okay. And I'm not sure where it comes from. I'm actually worried about it. It's actually affecting uNtombizodwa like I. Okay, go ahead, Doc. Anonymous, again, nago ukuba wet kakhulu kusuke kune hormonal imbalance ngakwena isikhathini esingi futhi labantu othola baba wet kakhulu abantu othola ukuthi i-period yakhe somewhere somehow ayikho right, you know, either akakwazi ukuyigauge ukuthi izofika nini izofika ngesinye isikhathi njalo so egcine eseba nokumamanzi more than it's supposed to. Uzokhumbula ukuthi halfway through i-period yakho like ko day 14 kanje uma ukuthi i-period yakho right ilapho umzimba wakho okhipha kakhulu uketshezi ube manzi mo ngoba ingesikhathi iqanda lakho selivuthiwe umzimba wakho uba namafinyelelo azokwenza ukuthi monke kwangena isperm la uzomitha nyomi kanjani. Now if ukuthi wena i-period yakho ayikho right ayikho regulated kahle enye yezinto le egcina siwenza ukuthi lo mafinyelelo nalowo ketshezi lolo lugcina soluba khona more often. Now akufani kwesinye isikhathi kuba manzi lokuba ngathi you know amafinyila but also sometimes kuba ngathi amanzi nyoma umile nje uzwa ngathi kunamanzi aphumayo ashisayo uyabona. So generally lokho sokusuku infections sokusho ukuthi kunokuvuvukala okuthizo khona ngaphakathi and sometimes even nento ese inokubola ngaphakathi ngoba agcine senuka kabi ngoba vele amanzi uma ke nyoma nangaphandle nje akama amanzi alanda mosquito ngoba asiyabona. So even nawe uyashisa ngaphakathi once wanamanzi ahlala ngaphakathi agcine seshintsha
sebola, which is what actually causes leyo smell ukuthi ugcine une smell, yabona? So my advice ukuthi if unaleyo nkinga yokuba manzi kufanele ulinde inamba nje ka Dr Mthembu la ngaphandle ngoba akabhekani noNtombizodwa omanzi. Okay. Yes. All right, ngiyabonga ku doc. Okay, so but this has not impacted you, Gabi. It will. It has to, because what it does, anonymous, angithi ugcina manje ungasa concentrating esikhathi usocansini ukuthi you enjoy, uconcentrate ukuminca, you know, uconcentrate ukuminca, uzwa nomsindo, kusuku nomsindo, ufuna ukusula wena at that time, kanti lo muntu mhlambe uyashiblikela nje uya enjoy, and sometimes azathi upartner wakhe hayi mina ngilibona umehluko, but sometimes once upartner wakhe sewuza umehluko, then it can be really embarrassing. So it can be treated. But next time, please ask you, Mr. to listen with you, okay? Okay, no, I will. Thank you. Okay. All right, siyabonga indawo ekakasini anonymous eClenoti sisuka siya komunye anonymous now eMawoti anonymous usekakasini. Awona njani? Si right wena unjani? Ngiyaphila nami. Nazo. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe kade uhlele esitulweni ususukuma kube manzi. Engabe lokho kunormal yini because kuya embarrass. Nomunye futhi umbuzo wesibili ngumuntu esifazane omkhulu ngomzimba. Sorry, Dokotela, minwe yakhe yagijima nje all over the show. Sorry sis. Sorry ngiyamxolisela. Yes ma, ubusakhuluma. Imino yami yazi by the way where to go. Of course. Yes, you too. Yes, qhubeka my sister. Sorry about that. Okay, nginga. So mawusukuma kusuke sekumanzi esihlalweni. Yeah. Right. Okay. Omunye umbuzo? Omunye umbuzo ukuthi kunoma yini ukuthi ube nephunga because ngiyageza ekseni, ngiyageza futhi ebusuku. Kodwa nje njalo mangigeza nje kuyanuka nje endlini kuyanuka nje. Kodwa futhi nginomzimba omkhulu. Okay, yenza njena ke sis. Ngizela ukuthi udokotela akwazi ukubuza imibuzo ethile akwazi ukuphendula but ngeke kube lula ngoba uvulele radio engemuva. So please if ungasuyivale so that uzobeka phansi ucingo sewenelisekile. Okay, sure. Okay. Look, sis, the minute any discharge ekhona ngaphakathi kuwena isiqala ukuthi ikwenze ube uncomfortable, number 1, but number 2 isinuka, then lokho kuyinkinga. Look, if uthi umkhulu vele kuba khona if wahlala isikhathi eside esitulini kuba khona lokho ukujuluka, but kuba ukujuluka lokho okufanele kube semaqhwezweni ezinqa zakho but nasemathangeni akho, but not necessarily ukuthi kube ukujuluka ongaphakathi uNtombizodwa wakho kuze kuphumele ephentini njalo, but once wezwa ukuthi kunephunga or ngesikhathi uthi uyasukuma uzwe kunephunga eliphuma la ngenhle engubeni yakho, then already usuke ne-infection lapho esidinga ukuthi ihambe yotreatwa. Now abantu besifazane sometimes make the mistake Mthiyane ukuthi azitreate yena kodwa angamtreat upartner, kanti upartner usesiphethe lesifo kuyena uzothi yena seclean aphinde kupartner lala naye aphinda sithathe. So always best ukuthi ngesikhathi uzicleana ucleana no partner wakho futhi. Okay sis? Ngiyabonga kakhulu kodwa ayikho ephumayo. Oh kungunuka nje kuphela. Yebo ayithatha ayikho even ngizibe kuma period ayikho nje nhlobo. Oh so kuyiphunga nje kuphela eliphuma. Uthena linuka indlu yonke. So kuyiphunga nje lingaphakathi. Yebo kuyimanje nje ngiqeda ufune ngizama ipheshongo futhi indlonke because umuntu ongangena nje manje ngaquleka. Yeah, lalesithando sami I think uyadinga ukuthi treat lento yakho ngoba very likely unesilonda esikhona ngaphakathi kuwena esiyona esiyimbangela yalonto, and I'd really like ukuthi uzongibona khona sizoke sibhekane nayo lento siclean ngaphakathi kwisibeletho. Now kukhona by the way abantu othola ukuthi baneququ, you know, banuka anyway nasemzimbeni, not necessarily ngoba lowo kunuka kuphuma esithweni sangasese, uthola ukuthi unuka yena nje, you know, umzimba. Logo can be caused by many things. It can even be caused by, you know, if uthi unenyongo, whether you got liver disease, unenkinga yokuthi umzimba wakho lo okumela ngabe uyacleana udoti emzimbeni wakho awucleansisi kahle, mhlawumbe awutoilet kahle futhi. Konke lokho kwenza ukuthi ungcolo okuningi kuhlale ngaphakathi kubole, kugcina sokuphuma nangezuqu zoboya. Once wajuluka, because then again so uyaqala sujuluka kakhulu ke because of that.
once wajuluka kunokuthi kuphuma umjuluko nosawoti sokuphuma umjuluko onenye ismell kusona because wena ungcolile ngaphakathi. So I think sisingakuhle ukuthi ke sibonane yes khona lekho sizokwazi ukubona exactly ukuthi what it is. It can even be ukudla okudlayo that is actually creating that. So but if singahlala phansi nayo sikhulume ngaye so that sizokwazi ukuthi sifike to the bottom of it. All right, the doctor ngesintu khona liphunga elikubantu besifazane angazi sidalwa yini noma liyenzi okuthiwa umsanka. Uyayazi le nto? Yeah, but not abantu besifazane kuphela nabesilisa. Umsanka nabantu besilisa baba nomsanka. Yes, umsanka because umsanka kunokuqhamuka lapha enzansi, you know? It's a smell as strong sa ukuthi lo muntu ngathi akagezile amakhwapha. Kanti akuwona. No, iququ ke leli semakhwapheni main but umsanka usuka lapha enzansi kuhlangana nokujuluka kube ngathi into esithona ngathi iyachoka. Kudelwa yini le nto? Kancane. Again, kusuke ukujuluka komzimba wakho. If kukuthi umzimba wakho unalokhu ukujuluka kunezinto nama chemicals okukhiphayo agcine sa create leso smell leso into engatritheka kodwa. Iyatritheka once you clean sometimes unanezikelemu njalo once was cleaner umzimba wakho it should help ukuthi wenze njalo but also nokugeza ngento ezifana nosawoti no bicarb njalo kuyasiza umzimba wakho ukuthi ukwazi ukuphefumula kahle. Okay, I thought it was a no ukuthi down there awufaki anything in a perfume or alcohol kufanele kube amanzi nje angenalutho. Well, ngeke uzofaka into alcohol for sure ngoba alcohol yashisa but also down there awufaka into ene perfume awufaka into enombala also because inabo dye inento enjalo uyabona. So always be careful ngokuthi intoni oyifakayo ngaleni ama creams and lubricants ngoba by the way ziningi izinto esetshenziswa abantu besifazane zokuzicleana ngaphakathi kanti zinento and it's one of the things ezigcina sezimenza ukuthi abe dry kade ethi uyazicleana lento icleansise kakhulu egcine semenza abe dry mase kuba bhlungu mase sethi wenza ucansi. Okay, all right, mfuna siqedele leyo and lapha number 2 as udokotela no number 2 as in okay awusuli ulethe phambili usula backwards. Yes, always. Yes. As umuntu wesifazane ungabosula ungaboqala ngemuva angithi vele inevitably noma wenza number 2 uthoyiletha inevitably umchamo uzophuma so ungasuli ngaphambili ungasuli ngemuva qala ubuyisele ngaphambili always usule from ngaphambili kwemuva ngoba lokho ngemuva sizokubuyisela ngaphambili and sokuzongena and then nako sokuqala ukubanga infection. And you wonder why umuntu wakho engafuni ukukhotha. No. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Kakasi FM. All right, Nazoga, it's 19:30. You can watch the show ku Kakasi FM platforms wonke app, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, njalo. Yakwazi call doc? Too much. Oh, okay, try this one. No. I only sing for one person. Okay. Only one person makes me sing. And that person plays or sings like very white music. So what's very what would be the what would be the very white version of this song? This one. Yes. It's on Indaba. Hotel wehluleka madoda. Make your mind and be heard. Way. Kuluma silalele on Indaba Kakasi FM Zocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Inamba 031-537-3000 inamba sithola kuyona 031-537-3000. Now kula issue kakhuluma ngayo dokotela. Yes. Okay, kuyinto esingasebenzisa igama elithi normal ukuthi wena umuntu ekuma periods but abe horny futhi. Okay. Not normal but kuyenzeka. Yeah. Yes. You know when you're on your period again abantu besifazane ama hormones abafani so kuyenzeka komunye ukuthi alangazele ucansi also
ngesikhathi kuma period, but you understand that most women ngesikhathi kuma period self uyaz not ukuthi yazinyeza, but kukhona lokho ukuthi nje kufanele lento into ehloniphekile okumele ayihloniphe, uyabona. So akuwona wonke umuntu wesifazane oba pro ukuthi ayo ocansini ngesikhathi sama period. However, ukuyana kuma period can have its advantages if kuguthi uya kuma period uyocansini, because angithi njoba dengisho nje ukuthi ngesikhathi umuntu eyangma period kuba nalolwembu olusukayo ngaphakathi esibelethweni sakhe, and part of what isibeletho does ukulikhipha igazi ukuthi si contract ngesizulu contract ukuthi kanti liyazivova ukubona, and lokho kuzivova it's exactly the same thing yenzekayo ngesikhathi uchama, because umzimba wakho uyazivova futhi. So ukwenza isex can actually make i-period yakho ibe shorter, because after that uzokopha kakhulu ilivove lonke igazi more, so it can be shorter. But also umzimba wakho produces ama feel good hormones okuthi laba abanenhlungu kungagcina sekumenza ukuthi if kukuthi ngesikhathi esikhathini kuba buhlungu kugcine engabuzweli lobo buhlungu as much. But of course ukulala nomuntu ngesikhathi ngema period Mthiyane. That was going to be my follow up question. Follow up, sorry. Yes, no qhubeka ke 10, is it safer? Follow me Mthiyane. To do that. Follow me. I am following you. So I'm on your back right now. Ngikuwena. Okay. All right. Look, again, ukwenza isex during ama period Mthiyane, one of the things, it can be very messy. Ungcola lokho ukuthi ngola mashidi ngola yonke, it can be very messy, it can be very noisy, but of course sex is messy, but not that much njengegas, but it's a natural lubricant kulaba ba dry, for once akudinga ukuthi aede into zokuzigcoba nama lubrication and stuff. So always mhlambe sebenzisa ithawula ngaphansi eldark, ube nento zokusula ngokusheshsha, so that immediately muqeda ukwazi ukuthi usheshe usula, or even before ukwazi ukuthi usheshe usule during that time. But all right, no siyabonga. It's not dog. Sikhuluma namhlanje ngendaba zabesifazane nama questions abangaba nawo. Nawe ke awuthi uvumelekile ukuthi ungafona ubuze or ucommente as well. Asithatha Anele ke esifonela from Entuzuma. Hello Anele. Kunjani? Kunjani sisi, kunjani? Ngiyaphila nami. Yes. Mbuzo nje la ewu2 njengomuntu esifazana usamncane, so I'm a bit worried ngalento eyenzakalayo. Yabo. So umuzo oqala ke ula ukuthi mase ngilalileke nomuntu la mntana iphunga lakhe lele ngizwane ngilana Anele do this man, ngicela ukuthi ukhiphe ama headphones noma ilokhuzana noma ispeaker ubeke nje endlebeni ejwayelekile. Okay, angizama ukwenza nje. Let's do that. Yes. Uyazwakala? Yes, so ungconywana. Okay. So into eyenzakalayo ke la mengilale nayo umuntu wami, iphunga lakhe libekade ngilizwa ngalesi sikhathi liyasalela kumina njengoba linjalo. Like for the whole week, futhi nginuka yena. Ngisho kuthiwa ngadeza nginuka yena ngaphandle. Okay, muthi iphunga lakhe sansamushoni iperfume yakho, umjuluko wakhe, isperm sakhe. La yes. Okuphi? La ma sperms. Yes. uNtombizodwa or ama sperms akhe. Okay. Iphunga lakhe lisalela kumina. Iphunga lama sperm. Yes. Okay, sis. All right. Okwesibili lana ukuthi mesiqeda ukulala, so ukethe zonke lo libekade siyenza khona during i-process lesiyes liyabuya njengoba linjalo lizohlala ephentini. Uyamanga lizohlala kuphi? Ephentini, like buye yonke. Okay, okay. Yeah. All right, sure. All right, two questions. Yebo sis, obviously umuntu ngesikhathi nilala naye uyachamela ngaphakathi kwakho, akhiphe loketshezi alikhiphela ngaphakathi kweni. It's bound to come out at some stage, okay? Now different people coming ngesikhathi ezingafani. Nesperm somuntu azifani, kwabanye small samanzi, kwabanye small samafinyila njalo njalo. And the more samanzi, the more sisheshe siphuma out kuwena. Now leyo ukuthi uthi iphunga lakhe sometimes liyahlala kuwena for isikhashana. Now isperm somuntu wesilisa, by the way, siyakwazi ukuhlala emzimbeni wakho for up to 7 days. And logo generally ngengisho ukuthi siyakwazi ukukuthusa as umuntu wesifazana, ngoba uyakwazi ukuthi kade ulale naye manje uma ukuthi isperm sakhe saphila akumithise a few days later kade ulale naye, ukubona ngelesikhathi. So isperm sakhe siyakwazi, so if kukuthi mhlambe isperm sakhe silokhu siyaphuma kancane kancane, kenzeka lokuthi umnuko
unuke kodwa ke mhlawumbe ukufake into ukuthi vele umnuke unukani yawazi lo muthi ukuthi unukani yes ukuthi uhlala umkhumbula njalo so that noma ubani uzosondela kuwena afika nuke enye indoda kuwe yebo sisi so addresselele wesibili yes okay siyabonga kakhulu sisi sure avela phuma wonke yes omunye Anele ke lo Anele Khosini Richards Bay hi Anele. Hi, Sanbona Alex and Dokotela. Thank you for your show. This is Arakulu. Welcome. Yeah, so my question is, or concern rather, is during my periods, well, I'm getting such a during because it seems like I'm bleeding all the time. Okay. And now it's getting severe now. I'm clotting a lot and I'm not sure what's going on, I previously, after my pregnancy, I went on prevention uNtombizodwa and then had complications, the 3 months one. Okay, Depo, all right. Yeah. And then I was still in school and they gave me pills to help stop that. And then eventually I stopped everything because it was just too much. It stopped for a while. And then a couple of months back, I went on to uNtombizodwa again, got the lower 2 months, hoping it would be different, but seemingly it's not. So now I'm on the pill and now it seems like nothing is just getting better. Are there any pains ngesikhathi uyesikhathini noma wopha kakhulu nje kuphela? And the pain now seems to be subsiding. Got that ayabakhona, almost as though I can't go anywhere and I can just stay in bed the whole day. Look sis, lento ekuphetha kuthiwa sibiza ngokuthi menorrhagia. Now one of the reasons zayo again it's got to do with ama hormones akho ukuthi angabi balanced but also ne lifestyle yakho. You know, I've found also ukuthi women othola ukuthi bashesha bangena ku puberty baba nayo inkinga yama period, you know, later ukuthi agcine opha kakhulu and abe nama pains njalo, you know, but lezi izinto esike sazibala earlier on like whether ukubhema or khona into oyisebenzisile ngaphakathi, those are some of the reasons. But also kunezifo okuzwe sizisho sithi endometriosis njalo lo thola ukuthi i-lining ngaphakathi yesibeletho sakho isimila nakwenye indawo whether leonto kuma tubes akho noma kuma ovaries njalo, so that can also then end up causing ukuthi ube nenkinga yokuthi wophe kakhulu and ube nobhlungu. So you know, my advice would be first ukuthi hamba ucheck wenze ultrasound to make sure ukuthi awunazo izinkinga ezifana no fibroid noma polycystic ovaries. Then if kukuthi really there is no problem, mhlambe uze lapha ku Dr. Mthembu sibone ukuthi singakwazi ukuthi sisize kanjani lento yakho ama period akho abuyele within 1 month. Okay, thank you so much, Dokotela. Okay, all right. Anela, before you go, yes, you said that you appreciate info oyithola from this show. Yes, I do very much. And apart from the periods, the sex talk is very informative. So my follow-up question then would be, are you comfortable tuning in with umuntu wakho noma ikufixela amahloni? Because abantu abaningi bayebethi kufanele ngitshontshe or kufanele ngenze catch up nge-YouTube or kwi-podcast. I'm very comfortable. Umangabe khona, he works shifts. Umangabe khona, sometimes we tune in together. If it's a Thursday, we schedule it okay, it's 7 o'clock. Yes. And we sit down silalele. Oh, great. You do know wangithi ukuthi we podcast le app yeGagasi ungakwazi ukulalela even the previous shows because siwafakile nje ukuthi sikhuluma ngani la open line. You can even get the video of the show on the app na ku YouTube. I do know. Unfortunately, if I normally have no space, I'm sorry about that. But it's something that I owe myself. Yamuzo Dokotela uthini uthi phone yakho igcwele porn movies. I'm a screenshot and porn, of course, ngiyadlala. Yeah. And angisho njalo ane siyabona ukuthi baluneqiniso phakathi kwami naye ngoba ungiqambela amanga live. Sure. I think it means to say he's got porn movies. Well. We only see ourselves in others. Exactly. No. Umkhaya wami kodwa ngidayisa. Wena ngithathe ngiqala ngithini. I know. Bye, Anele. Enjoy listening to Gagas. Thank you, guys. Bye. All right. Siyabonga. Sure. It's a 1940. This is Indaba Gagasini. Sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma noma yini ethinta abantu besifazane edinga nje ama questions athile. So ngishilo ngathi ngisalindele njalo out as of phone umuntu wesilisa azothi kwenzeka nje kumuntu wami ngingakujabulela nakho lokho. Ulalela indaba seGagasini. Indaba is produced by Mfundo Mabasa.
Iqiniso on Gagasi FM. Indaba egagasini namhlanje sibuza abantu besifazane the questions abangabanayo nento nje ekudidayo ngisho ngoba namahloni ukuthi uyibuze here asijudge as nanoma yini we have a doc she's always ready for wonke ama questions on YouTube. Yes, you can join this conversation ku YouTube Gagasi FM, ku Facebook Gagasi FM, ku Instagram, ku app njalo njalo. Khona obuzayo here ngizofihla igama lakhe. Okay. Ubuza lana ukuthi okay kusewenza kanjani when ngi pregnant but I've been bleeding for 6 months. Okay. Look, kuyenzeka some people othola ukuthi abe pregnant kodwa ayesikhathini kodwa kusuke ngafani. You'll notice ukuthi kwalona igazi mhlambe slightly pinker or kuba insukwana ezincane, so kuyenzeka lokho. However, sometimes ukopha, that's why kumele uye kudokotela wakho to make sure ukuthi lokopha kwakho ku safe, but nakhona uzokutshela ukuthi you must rest, ungenze any exercise njalo njalo, mhlambe nako kuyocansini ak advise ngako because kunento okuthiwa i-placenta previa lo kuthola khona ukuthi i-placenta kambe i-placenta ngesiZulu Mthiyane umzanyana yeah umzanyana mama umuntu esukebeletha. Yes, uthola umzanyana uvalile kwemlomeni wesibeletho la ngaphansi, so ngesikhathi unyakaza wenzani then ukuloku ubopha kancane lokho can be a bit dangerous, so always if ukuthi kwenzeka njalo kuwena enza sure kunodokotela olokumbona njalo enze sure ukuthi ingane isase right. All right, any question related to that ikevela kugcinile but ihlukile yona. Ngicela udokotela angisize nginembuzo lo athi ngijova family planning ngayeka but angisangeni kuma period ngina 6 months manje ngangeni kodwa angikho pregnant. Yeah, it can happen once wayeka umjova, especially lo omude wo 3 months. Once wayeka kuba ne withdrawal lo thola ukuthi it can even take up to 12 unyaka wonke ama period akho engakabuyi ngoba most of the time uthola lo mjovo vele uyawabamba ama period ukuthi ungayi esikhathini, so because ngesikhathi sikujova ngento i-concentration ephezulu yama hormones umzimba wakho ube naleyo shock, so ngesikhathi uyikhipha kuba no withdrawal futhi, so uthola umzimba wakho awuyi. Kwabanye uthola uya forever isikhathi eside overbleed, so indlela nje umzimba wakho usuku ureacta ngayo kwentweni yama period. Yeah, Masana kujoyina ngiyakhumbuza nje kahle uthi this program is not suitable for ingane and uma ufica sele phakathi and ufisa ukwazi ukuthi bekukhulunywa ngani uzikhululeka sizoba ne podcast yalo nje masiqeda la uzokwazi ukuyithola kwi app Gagasi FM and wonke ama shows nje siwenzayo indaba le ama programs akho uzokwazi ukuthi mase siqeda ukwenza uzowathola i podcast. Izolo nje besikhuluma ngezinto ezenziwayo uma ngabe kusuke khothame isilo nezinto ezingenziwa nanokuthi family yenze njani nanokuthi ubani ovumelekile ukuthi abe khona konke lokho. We have Leo show ku podcast nakuma videos sikhulumena no SG we ANC uMakhashule, he was here izolo nalolo hlelo futhi uzolithola ke ku app. Ama voice notes ngawathumela ku 0789342827. Ngibuka ngathi uyacomplain nje. Right? I'm not the complaining type, I'm a doer. Hi Dr. Alex, ngikhuluma no Anonymous. Mina bengisacela ukubuza lethe usujovileke isikhathi eside ungayi kuma period. Loyo nto le yini engayidala mhlambe ewumthelela omumbi esibelethweni, mhlambe ungenze ukuthi ungathola abantwana ugcina ungasabathola abantwana kwenzakalani nje egcineni yini engayilindela. Bye guys. Good afternoon Alex nodokotela wethu, ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa yini uma kade wenza isex and then uwophe kuphuma igazi just for a few minutes bese kuyanqamuka. Nama periods awasabi kahle uya kuma periods isikhathi eside and then bese futhi phinde nqamuke phinde kuqale phansi, yabona nje angazi sekubuye sengihlezi ngingopha. Ngicela ukusiza kakhulu. Ngicela ukubingelela Mthiyane, ngibingelela nakudokotela. Ngiku treatment ye-BP ya umuntu wami uyakhala ngenhlungu masiqeda ukudavaza ngingayokufaka ngejazi. Manje ngicela ukubuza ukuthi ngabe amaphilisi la ngiwadlana wena umthelela ukuthi kwenzeke lokho ebe affecte ngaphakathi and ikuphi engakwenza ukuze leso simo leso ngisigweme, ngoba phela ku right ukungayifaki condom kuyavuma futhi. So bona but Alex ukhuluma no Anonymous ngapha eNyukhasela. Umuntu wami uhlushwa esinye isifo nje sibizwa nge-anal fissure, uko wahamba wayokwenza operation eclinic esibhedlela mina, so akaza sezakala namanje nje uphuma ubomvu
la kwi-anus yakhe inuka nje kabi. Mabesho ngolimi lesilungu bathi discharge. Ngicela ukubuza udokotela ukuthi ngamsiza kanjani. Ngiyabonga. Right. Asiyeke dokotela. Okay, ngiqale ngemuva. Yes. Ngoba vele anal fissure ingemuva. Ingemuva, yes. Yes. No, basically anal fissure Mthiyane kusuka ukuthi kwenzeka kumuntu isikhathi esiningi uthola ukuthi uyasongelana. So njalo meye toilet uyabona uyaphusha kakhulu kuze igcine sokudabuka lapha ngemuva. Okay. Then kube ne anal fissure because of that okuyiyona ekudingakala ukuthi igcine sihambe yothungwa njalo njalo, and iyakwazi ukukhoza ama infection. It's very painful and iyakwazi ukuthi inuke futhi ngoba sometimes kuloko okudabuka lokho uthola ukuthi kuba nendle eluku iphuma kancane kancane ungasakwazi ukuyicontrola, so ugcina ukuthi lo muntu lo either iphenti lakhe noma ianda yakhe igcina isiba nokulokuthi khona ukuziphumelayo, so it can be very painful, but ukuyitreat ngama antibiotics kodwa kakhulukazi ukuthi ihambe ithungwe kuze uvale lapho okusikeke khona. Okay, ubhuti lo we-BP no ngeke ukuthi yena udla amaphilisi e-BP kubange ukuthi upartner wakhe ebe nenkinga kube ebhlungu. Number 1, akathi mengene chame even if bokuyilona iphilisi ngoba uchama towards the end, so if kukuthi bokuyiphilisi kuyenzeka vele, and kakhulukazi thina ngesintu siyakholwa ukuthi if umuntu edla iphilisi elithize echamela phakathi kweni uyakwazi ukukunikeza isifo salowo doti, but iphilisi le-BP alikona into ehamba yokuklina ngaphakathi, akufani namaphilisi ama antibiotic njalo njalo, so lokho ngeke kwenzeka. Right. Lo u10 usisi we-sex ukuthi ukuthi after isex bakhona igazi liphuma isikhashana esincane. Look again, that can be caused by bathi ke sakhuluma, it can be caused by ukoma ngaphakathi kuyena ukuthi ngesikhathi esocansini uyahuzuka egcina sokuba nalelo gazi liphumayo. Again intathi sizibalile ezibanga ukoma ngaphakathi can be the cause, but also even if usebenzisa icondom kunama condom othola ukuthi if uzoyibheka kunento kuthiwa igama elide nje but N9 phakathi, if unaleyo chemical condom iyakwenza futhi ukuthi umuntu osifazane ome egcine esesikeka even if kukuthi ufake i-condom. Okay, but generally hormones ukuzichecka wena ukuthi akabi manzi kahle or upartner wakhe akamprepare kahle ukuthi azabe manzi before emngena, so it can be all of those things. Lubrication, funda into ungakwazi ukuthi uyisebenzise ezokwenza ukuthi ube manzi, engana perfume, engana color njalo njalo. Buko ugcina lo ngisheshile. No sheshile. Usho ngathi into zakho vele lezi. I'm quick. All right. Sex Indaba ekakasini sithulelwa USAID, celebrating the struggle and the success of people asebeke ne HIV and bayinqoba and AIDS bayinqoba kuyona yonke leyo nto. Right? So that's a story we listen to real stories. Sure. Asathe uAnonymous now eThekwini. Welcome to Kakas. Mthiyane nodokotela naphila. Siyaphila. Right, buddy. Yes, ngifuna ukhomane ngosisi lo osemawuso, okay? If njena ke bro wami, move nje kancane la ukhona i-networking esikusilahlekela, i-connection yasihlupha. Load shedding la network yethu ayikho right. Okay, nokulungile ke buza nje uthi 1 2. Okay, so ngifuna ukubusisa semawuthi uthe uyajuluka kuba manzi mangabe esukuma. Udokotela mhlawumbe uzongivumela. I think lento ihamba nokuthi temperature omzimba ikangakanani, because ngumjida kuyenzeka ukuthi uma ngabe mhlawumbe ngade ngijima or ngishisela ngizothi ngihleli nje phansi mase ngisuka ngizokhombisa ukuthi bengihleli la kube khona nokujuluka. I think akukhona into angaze imphathe kabuhlungu kakhulukazi njengoba futhi umuntu othe ukuthi xaxa nangokomzimba. Nawe vele nomzimba? No, not at no. But yes. But umehluko usisi uthe yena kuyanuka, uyabona kuze nginuka indlu yonke, uyabona akusekho normal lokho, uyabona yes kukhona lokho kujuluka ukuthi ube manzi ngoba bufudumele and uhleli, but uyabona kuyena but ugcine sethi ife esendlini kuyanuka indlu yonke because of that, nyoma egezile kunuke, uyabona kusuke kuyinkinga ke uma sokunjalo. Okay, all right. No bengingabhulinge ngalokuthi mayesegeze yana nobe sengisho nje ukuthi mayehleli methi yasuka mo special. I think kuba namhloni mayesephathi kwabantu athi yabheka khombisa isihlalo sakuthi ujulukile. I think kusuke kuyi temperature nje yomzimba because kwenzeka noma ikubani. Okay, all right. No, thank you for your contribution. Thank you so much, sir. Okay, so now that uzobuza indaba uzophendula impendulo yentombi yomjitha, why ungabuzela umuntu wakho?
No, akukho inkinga sisanazo for now. Oh, okay. For now, should it's a new relationship. Yes. Good luck. Sure. All right. Siyabonga kakhulu Mthisa. Siphendula now Anonymous wasemlazi. Sho Anonymous, sawubona? Sure Alex, ninjani? Madoda, angena madoda, This is nice. Kufanele singene Alex. Kufanele sibuze nje. Yeah, number one. Sure. Doc, yazi umuntu unenkinga namhlanje. Inkinga nje ngithi ina 2 months or 3 months eqalile. Yabona mfethu sithi sisaheva nje kamnandi and then ikakhulukazi masiya ngasemaphethelweni inkonzo yavutha ngempela. And then bese ezwa le pain la esinye angakubangaza ukuthi uyashayeka uyathungala ipain ebuhlungu ngendlela esimanga uthola ukuthi ayibekezeleleki and after that uthola ukuthi kuyophoqa ukuthi no asime siyeke and then uzoba nale feeling azi ukuthi ngaye etoilet ayikhulula and mayifika etoilet nakhona kuphumlutho but emva kwalokho ngazi ukuthi kuyabuyela kuba right mhlawumbe emva kwesikhashana. So ngizama ukuthola la ukuthi kusuke kwenzakala ini. Mina ngisola ngathi wena manje uphusha kakhulu ba aggressive. Yeah. Alex ake ngisho kanjalo because ipace yodwa umuntu alokho aqala ngayo, it's not like mhlawumbe yeah khona ukushintshile ipace yodwa. All right, no sure. Okay. Doc? Look, of course commonest cause yalogo it could be log pressure ukuthi towards the end and intensive usephusha kakhulu body, but also infections afana thrush can cause that, but also kuba khona sometimes we call it vaginismus, vagina uthola ukuthi iya constructor ivale ngaphambili once yenza njalo uthi masungena wena as umuntu wesilisa and it causes a lot of pressure inside yena umuntu wakho loyo, but most of the time kusuke ukuthi either kune infection, sometimes kube nanezilonda uthola ukuthi kunesilonda thizeni osusithole ngaphakathi. Now most of the time uthi umuntu wesifazane meke achama uthola ngesikhathi kumnandi akezwa nyoma kubhlungu ngoba kumnandi, ubumnandi always overrides ubhlungu, but once yena wachama usekwazi ukuzwa yonke ngoba phela kusemnandi manje usezwa wena ungena uyaphuma and uthola ukuthi usiyayizwa le pain. So ungathola ukuthi mhlambe lento ayiqali nje ngaleso sikhathi senizoqeda, but iqale ekuqaleni, but because kusuke kusamnandi uthola ukuthi akezwa ukuthi kunaleyo nkinga. But either way usisi kumela ahamba athola usizo kutholakala ukuthi yini ngempela le embangela ukuthi kube ebhlungu phakathi. Sure. Just to add nje kancane lesikhathi sekho because lento le yenzeka kakhulu uma uthi shaya iposition le ejwayelekile, but from the back I know there's no pain, you understand. Yeah, but from the back but ukhumbula ukuthi from the front induku yakhe ikwazi ukungena further phakathi kuyena, uyabona izifike mhlambe emlomeni wesibeletho sakhe, but from the back ikune part yenduku yakho ehlezi la between izinqa kunendlela ukwabona, so induku yakho angeke izingene that far deep in if kukuthi it's from the back, but sometimes nakhona if kukuthi uvuvukele ngaphakathi isibeletho ngesikhathi sivuvukala siyehla ngithi sehlele enzansi, then uthola ukuthi sizosheshe uhlangane naso. Okay, but depending on the position ukuthi nenza in what position kuyenzeka ukuthi isibeletho usheshe uhlangana naso and then asheshe ayizwe leyo pain leyo. Sure. No, ngizwakala ngakhulu doc. Siyabonga kakhulu nathi. All right, Indaba egagasini. Ngathi singathatha amanye ama voice notes as well. Uyawathumela ku 0789342827 and we also get abalaleli bebuza ukuthi well ngifuna ukuthi nginike feedback ngakade ngifonile and I made an appointment with the doc ngaya ngambona kwenzekana after that. So we have those voice notes as well and we would like to hear from you. Okay, maybe next time. Sure. All right, sesivala ke dokotela. Into mhlambe ongathi i-common kukho konke lokho osukuzwile abantu abaningi mhlambe abakuvezayo sesivala ukungaba yona advice ongasinika yona kubantu besifazana abaningi sizwile ukuthi bleeding kube yona leyo adingi kwi contraceptive njalo njalo. Yeah, look, I think isikhathini esiningi abantu besifazane banokuthi into meyenzeka kuyena azinyeze kube sengathi into yenzeka kuyena special, and I think this show it allows them ukuthi babone ukuthi hayibo lento yenzeka kumina yenzeka kumina nje kuphela yenzeka nakwabanye. So talking about it, ukhuluma nomuntu wakho about it ngoba ungagcina usulala nomuntu even kubhlungu ngoba wena abusayo lapho uyabona. So talking about it,
talk to, you know, other women, talk to your partner and speak to a doctor. Okay, sure. Sivale ngale. Sawubona but Alex, Gubu Anonymous. Last month umkhwenyana wami uye emedilution for ukuthi bese nenkinga endlini induku ibivuka kodwa mangabe sekumele siqala umdavazo ivesane nje ibhocobala so now wayake wathola treatment manje nami ngizela kudokotela ngizofuna usizo ngoba hayi sengiyahlulwa ekhaya ubaba uyavutha be so ngithi nje usizo luyatholakala emedilution cela wonke umuntu aye khona odinga usizo ngiyabonga. Yeah, so kubhekane shozi ngafika la ekhaya emva kokuzwa emsakazweni egagasini ukuthi le ekhaya kuyasizo selithola ngafika ke ekhaya ke bangilapha namhlanje bese ngizokwesithathu bengithi angisho ukuthi ke la Dr. Mthembu izinto ziyenzeka so sengizwa ngi right ngafika kubuhlungu iqolo ngiphathwa yinyawo nomzimba wami ubuhlungu hayi since ngaqala ukuhlashwa ekhaya nje angisayizi labo ubuhlungu beqolo nobuhlungu benyawo. Siyabonga kakhulu. The story is ukushintsha kubona bobabili siyabonga. Dokotela sibonga kakhulu ubeka yena namhlanje. Utholakala kanjani ke uDr. Mthembu? Sise Hillcrest inamba yethu 031 765 8475. 031 765 8475. A cell phone 061 4622 Medilution Hillcrest. Siyabonga kakhulu Dr. Mthembu obekade ke enathi on the show. Just nje ukugcizelela. Yes. Mhlawumbe ufonela umuntu wrong noma uthumela kwi wrong number because you get I digit ibe wrong. So please uyithathe kahle le number. Uma ungayizwanga kahle ungaya even nakuma recordings lawa ama podcast ohlelo noma kuma video so that uzoyithola kahle ungabhedisi number lesegcineni. Siyabonga kakhulu Doc. Always. Yes, Freak Thursday. Sibambalana ke indaba yethu. Egagasini uzoyithola ke kuswele eqaleni uzofika egcineni kwi app Gagasi FM nama videos akhona ku YouTube nakuwo wonke ama platforms eGagasi. Indaba was produced by Mr. Mabaso and Alex Mthiyane. Indaba will be back next week. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.